Sanibonana, ngiphinde nginibingelele ku-Lady D's Wisdom Corner, kanti sikhuluma indaba ye-Lady D TV esikhulumayo phela i-YouTube channel yethu. Sanibonana, ngiphinde nginibingelele ku-Lady D's Wisdom Corner, kanti sikhuluma indaba ye-Lady D TV esikhulumayo phela i-YouTube channel yethu. Kanti njengenjwayelo niyazi mase nisibona siqhamuka nje suke siniphathele nje indaba emnandi. Thatha ikhofi uhlale phansi, itiye lakho, uhlale kusofa, whatever ulifunayo, ubuke thina nje kamnandi, ubeke la. Noma ungasifaka ku-big screen yakho kuzoba mnandi kakhulu. Uma usendleleni, i-cellphone yakho isikhaxa ngempela kuthina. Kanti ke namhlanje ngihamba ngifuna ukumbiza nje igama lakhe, ngibize impahle kula number ngishaye ngayo. Ngithi ubhekisizwe ngempela la waka Mahlawe. Yebo kunjalo kunjalo. Kunjani? Ngiyaphela ninjani manje? Manje mangithi ngifuna abantu ade bekubuza bethi ngik-introduce, ngiqale ngathi ngithi thema ngithi uKelvin abathi babona ubuso kodwa manje bathi ngabe uyena koze ngisho leli gama abalifunayo. Kumnandi kodwa ke ngibuze ngesizulu sithi inkaba yakho ikuphi, wazalelwaphi, eMerenile, esibhedlela, eKingedwadi, ekhaya, emzimkhulu kuphi? Ngiqale ngibingelele, ngibonge nje ukuthi ungamukele la ekhaya, ngibonge invite. Nami ngijabulisa kakhulu ngoba la ku podcast ngimusha nama ngijwayele. Yebo, ngibingelele nje nabantu ababukele emakhaya. Then ngingaqala ke ngichazeke manje ngami ke manje ukuthi ubhekisizwe Mahlawe nesibongo sami sinama questions abantu bathi umsuthu yini. Hayi cha, uMahlawe uChamana uNzamo uGcuwa. Isithakazelo oshuthi ukhokho bethu akuthiwa uMahlawe bathi mebefika ngaseXhobo bewela uRichmond beya ngalo wathi hayi mina cha sengizocela ukuthi ke esami isibongo ke manje sasuka ngala kuyobhacwa ngakuthiwa samabhaca emzimkhulu. Yebo, but ke mina ngibhacela ngapha inombatane nami. Na ubhacile South Coast so gawo. Nabo olokhuza umfethu bahope sibizana emkhaya la. Ubonike ngophuze ekhemisi. So ke yaba kanjalo kwena mamkhoza kwaba khona saba uMahlabaningi ngoMahlawe ke ngale ngasekhaya emzimkhulu, kodwa bakhona oChemane uthothi uCHE ngala eThekwini uCHA uChamana, kodwa into eyodwa yabo ngoba sonke sizizukulwane sikaGcuwa umkhando wensimbi. Hayibo. Yabo lo ekhanda insimbi kashaya. Hayibo. uGcuwa khona indlela adume ngayo bathi uGcuwa lo kuthiwa wayintshontsha akantshontsha asilungise la. Asilungise lapho ukuthi sikelemu no yabona umkhoza uma usebenzela umuntu and then abesangenzi ngendlela enivumelele ngayo ukuthi okay ngizokunikeza inkomo, wena uzokhanda insimbi imkhonto because wakuliwa ngaleso sikhathi kuyena kuphela nje oshaya imkhonto, then wangakhokheleka ngendlela ngoba kuwo siyanake naye uyazazi ukuthi uyinsizwa naye yakhona wahamba oyilandela inkomo zakhe ngokwesivumela Thembu siya mayifika kanti lapha ushaya kuzofesana inkosi ngapha kwenkosi ngalesikhathi ongakwazi ukwenza izinto eziphamukelene naye. Kwaba yile senzeka kathi uyintshontshile kwagandaya ngazo ke bese kathi hayi naye wakhipha amazwi awawasha ngifuna ukubuyela emlandweni hamba nenze research into kanjalo yabo ukuthi nje ilawo mazwi lawo. So la ngisuka khona imvelaphi yami nje original ngizalelwe emzimkhulu, ngafunda khona from primary high school, ngasuka ke nami njengezinye izingane sekuyozama impilo ke kuThekwini nakuGoli. Niba ngake ekhaya? Ekhaya siba u4. Okay. Sibane nje ekhaya, usisi wami usisi Nomfundo omdala, kulandela ubhuti uMduduzi, bese kuza ubuyisiwe engimelamayo mina, bese kuzothi mina ngibe la Sibona. Bakithi uthunjana. Yebo, kodwa ke indlela kwenzeke ngakhona usisi wami omdala nobhuti ngayitshela ukuthi abazali bami ngoba ngakhuliswa yibona. Bakhulisa ngiyeza ukuthi abazali basheshe uJehova abathatha. Basheshe bakhumbule 95 nje. Ngoba ngeke ngisho phela iminyaka yami kodwa nje ngo95 ngangingakazi lutho nami ngisayengane ngoba ngangisaqala ngenza
ngangisaqala isikole ngani noma ngase ngiqale kwakhona eyomncane eyomkhulu kodwa ngayeka lapho nje bese usisi wami wangithatha ke sahamba ngalezo ikhathi kwakusayikhathi futhi lezi sasanda kuphuma ku apartheid nena because ngikhumbula kanje khona la sesike sigibele namaveni ayelo noma ngoba uma nginayo memory encane ukuthi wayemuntu uthanda ukulapha kwesangoma yabo nganginokuhamba nayo uthola ukuthi siyahamba siyacela lift engakhohlwa nje lokugibela iveni eliyelo lamaphoyisa kunesonto lapha manje sihamba soyi2 sisuka kwenye indawo eRiverside ekhaya la ngazalelwa khona isemzimkhulu but emakhaya ekuthiwa ise-Edgerton uma udlula eBhulu yabona lo side iBhulu shuthi uzongena ngexopho kulo mzimkhulu ongaphakathi Leo Edgerton seyigama eliqanjelwa abantu mhlawumbe uEdgerton enhlambe kodwa nje Edgerton or Sefort yabo ngazalelwa eSentekhawu mina ngaseBhulu esibhedlela sakhona so bese ke ngakhulela lapha until kufike leso sikhathi ukuthi uma lokhuzela no baba futhi naye banwamba no baba ubaba wahamba 98 emveni ubuma esedlulile uma uhamba 95 bavani bathatha ubhuti nosisi bathi nje hayi sizikhulisela izingane zikama ngoba lo omdala kunami at least yena wayesekhula khulile wayesefunda standard 1 yabo so mina ke yonke into engiyaziyo ke ngiyifundiswa usisi wami nobhuti wami nokushiya izikole ke yabo uthi ufundela hayi suka waphila kodwa buka nje ngaphila uNkulunkulu emuhle ubhuti nosisi bakhona ubhuti nosisi yabo nje awukhohlwa yibona hawo yabo nje kade kunama awards ade ngibiziwe ngasekhaya eMawushe primary nami ngiyo-honora kuthiwa ngenza kahle endaweni usisi kade ekhona ngamsurprise ngamemeza kwi-crowd kodwa kakhale ayijabule umbona ngelinye ilanga umuntu onomoya ophilayo uthi ke ubhuti yena akazange uphumelela ngoba umuntu osebenza ejele most of the time uhlezi nje imisebenzi ababa off noma kanjani manje mususukile ke usubuyela ngaseThekwini noma sithi usubuyela nganeno ufike nini la ngoba phanje usula manje siphila nawe la futhi ukuzothola ngala imisebenzi nani yebo eThekwini ngasho nje ngithi manje i-second comeback yami kodwa sengisuka eGoli i-first ngifika la oqala eThekwini ngangisuka emzimkhulu ngizo kwaba trick nendaba yami ukuze eThekwini yabo ngitshela emokhulela emakhaya ukuye edrobheni nje mawuyingane la kumina kwakuyinto nje enkulu mhlawumbe siya once ngonyaka yabo edrobheni kodwa ukuye edrobheni 20 rand lapho ukugibela manje but sasingakwazi edrobheni ukuthi uvesana usuku uye because ngakubiza futhi uyokwenzana ingane and thina sikhule ehlala kusisi wami because as much as ngithi ngikhuliswe usisi wami nobhuti wami bebesebenza phela so thina singane besiyisalela thina siyibo Nkosi nigadeni in such a way ukuthi sasuka kwasisi yabo sayohlala kwabhuti so kwabhuti ku-empty ubhuti kusamele naye abe nomfazi but ufuna ukuqala ngathi iqala abothi niyaphumelela kwenzeka njalo sengisho ngendawo yokuhlala nanothi ubeka thina iqala before yena so safike sahlala kwabhuti yimina nosisi wami ke ubuye so manje sho ukuthi akekho ubaba akekho umama kumele thina sibe responsible yabo so usisi useduzana wendathi isemhlangeni ngasekhaya make sure ngasamthing sisi naku uyafika naye so babebambisene ngaleyo ndlela Nkosi yami kwasakhula ke kodwa ngoba sakhula sidlalela so abantu ababelieve namanje ukuthi that's why ngikwazi ukuyiphekela ukuwashela yonke usibonile sihlanje uyazi uqhamuka nje ngiyabonga so kwaba kanjalo so mase kufika endabeni sekuyisikhathi sa matric manje yabo ila ke ngoba imemory yabuya ke manje ukuthi kahle abazali bekho kwasangoku yabona manje ukuthi la abazali bengithi nginabo bebe ukuthi bangisize bangibeke to certain level yabo so ngoba kwavesana kwathiwa esikoleni before uqala ukubhala sithi ukuthi sibe nama ID sasuke sinamathanga ngele ID mina leso sikhathi anginayo ne birth certificate nginamagama asala aziwa usisi wami ne birthday yazi ubhuti wami ukuthi wayefunda standard 80 manje ngithi intshela birthday eyiyona ebambeka ngoba manje ini birthday yami bayabuza ngiyafona sihlala sodwa la so ngidinga manje iGuardian yokuthi iyongifunela iID yeHome Affairs angikwazi ngiunderage yabo so wazama ubaba omncane wami wangilekelela ke
ayikwangalunga kwaze ngasizwa unkosi kuthiwa ubaba uMkhize wangasekhaya emfundweni oh man yasinda kodwa ke awu kwaphuma into enhle kanje madoda egcineni. So ubaba uMkhize yabo shuthu baba nje ubaba uNkosi obesazi sonke lapha endaweni ukuthi hayi la kuhlala abantu la kuhlala abantu la kuhlala abantu. So angisiza athi hayi yazi njani mfana wami ngoba ubaba wakho washonela le emakhaya la nihlala nodwa ngicela ukukusiza ngibhalele incwadi suka kuNkosi ezoya eHome Affairs yabo. So Home Affairs ila ngafike ngathola khona ukuthi yonke leminyaka igama lami eliphelele bengingalazi ngangisebenzisa uChemane kanti nguMahlawe yabo. I date of birth yami yashintsha ngangazi ukuthi ngizala ngo-April 19 of which angibablame ama siblings wami because now I assume ukuthi impilo iqhubeka. So shuthi ngalosuku lolu kushintsha ibirthday, kushintsha unyaka wokuzalwa, kushintsha isibongo sami. It's fine uMahlawe noChemane into yodwa but leyo transition empilweni umqondweni wami kumele ngiyobhala yabo. Abekho nama siblings ubhuti uyasebenza emasosheni usisi wami uzama into zenesingi. So bangenzela ngisesikoleni insasho ukuthi yang affect lento nje ukuthi ngizama ukuthi ngingadonsi kakhulu yang affect mase kuthola ama matric results ngoba athi sephuma ngangiphasile but ngazi ukuthi ngifelile ngoba sengijwayele OC angithi mekuphuma lapha C mina sengu M. Hayi ngacishe ngasangana ngikho ngangiphase kahle inkinga angisayibone ephepheni. Wesibongo ngifunde igama nesibongo for 12 years. After 12 years ngizotshela ukuthi nazi into zakho ngokwake selokhuzeni. So ngasho okay igama bathatha lephi ubhekisizwe bathi basebenzisa ubhekisizwe ngangusizo mina ngangusizwe Chemane shuthi CS or it's SC angazi ama abbreviation. Ngathola nokuthi khona ngangilazi igama lami lesilungu ngeke ngilisho bazoqala ukungigcona ngalo abantu. Uthlela ishuma wakho hey bakangile ngeke ukusho nawe yabaqoqa kodwa lithi W yabo abayazi ngithanda ukugconana yabo. W zoxoxa ngelinye ilanga ukuthi nguWilson Orobani. Hayi kulona hayi adlalwa nguwelcome bhekisizwe welcome Mahlawe. So ngaqala ukubona lezo zinto ephepheni naku ama results ke manje nanka ama results angiliboni igama lami ingqondo ibuya lethu ukuthi hayi bona ushintshile manje ubhekisizwe bheka ko Mahlawe ngaya ko M ke manje hawu ngiphasile yabo yabo kodwa nje wathola ipasi sunalo ukuze ukwazi ukubhala ngaqala lapho ke mina mamkhozi ukuzazi nami ukuthi ngubhekisizwe njengoba nawe legama ubuza ubhuti wami wangi-advise-ke njengoba wayesazi ukuthi ngikulomkhakha ngoba uku-acta ngina sesikoleni ngangi-acta ngenza no-music. Wathi nje ungakulinga uthi uzolinqamula legama ngoba usuthole i-ID ukuthi ibize lonke uma bebuza ukuthi ubani igama lakho uthi ubhekisizwe Mahlawe. Yabo so nje ekhaya babiza uChemane bonke mina ngedwa Mahlawe. Uthini wena? Because into eyenzeka lapha eHome Affairs engikhohlwa ukuyichaza ngoba ngike ngaphazamiseka. Ngathola ngangine ID number kababa mina eyangisiza ukuthi lencwadi yaNkosi ihambiselane nayo. Kwavela eHome Affairs ukuthi nazi into zakho anda ubaba wakho nazi ingane zakhe ngayicoshela lapho ke nami lapho wacosha shoot nakho kwa certificate ayisekusebenza lokho sekusebenza lokho okusha manje njengoba ngijela ukucelebrate ibirthday ngo-April sengizoyicelebrate ngo-March manje because na into ekhuluma eyabhalwa the time ngizala which means iyona eya-approve ilokhuzi Home Affairs South Africa March 1st yiPisces. Ngathi mase ngibuka nami cha uPisces ayahambiselana nami. Uyayibona ya manje waphasa ku matric. Ngaphasa ku matric. Uphi lo mnye belihlala naye? Usehambile ngiqeda umatric sengihlala ngedwa phela. Phela ukhumbula kumele aqede isikole ungaphambili kumina.
yabo mina ngathi ngifunda standard 1 wabefunda standard 5 right so ke buka leyo gap usho ukuthi ngizomela leyo ngimlandele ngoba uyasuka lapha uze eThekwini naye uzozama nami ngifuna ukuza lapha eThekwini unjani eThekwini sengizoqeda phela umtshela ngifuna ukuza eThekwini yabo ngamtshela ngifuna ukwenzani yabo kona ngangibona ukuthi amaphupho ami kunzima uthafezeke ngoba emzimkhulu akekho umuntu owa-actor laphayana noba kwathi uyacula okwakucula osiso omaskandi yabo babekhona kudala nabadlali bebhola kuthiwa bakhona but asingabazi so mina iphupho lami kwakuwukuthi one day ngiyafisa ukubona ngi-example yokuthi abantu ngikhule nabo ngaphila nabo but sebeyangibona lapha ngiphinde ngibuye futhi ngizohlala nabo babo bakhuthazeke ngaleyo ndlela because ahlezi sibuza ukuthi ngeke ngwamention amagama abantu bangasekhaya kuthiwa awusibani njengoba nithi wala angazi ngisho noba interview eradweni ngaze ngizwe kuthiwa wasemzimkhulu mangakaze ngizwe kuthiwa khona umuntu wasemzimkhulu odumile or o-actor or abuye nje azothi hayi ngiyanikhuthaza mina the only first celebrity engalibona empilweni yami kwaba uMishek Mavuso uMahabane uJavas wangalana lo engigcine sengi-actor naye ukuthi uDurban kodwa wena celebrity engalibona sibuka iSarafina ngasekhaya ehall ovela kanti uhamba nomunye ubhuti waseGoli simasiphuma nje siqeda kubuka iSarafina hawu nangu uJavas ubekwa yila ngaleso sikhathi amafoni awekho ke mamkhona ukuthi ngixuku ukhona umunye ubhuti ekuthiwa uNtsikane wayeshutha izithombe nakhona sasike naye imali yokumkhokhela because mekushutha izosilindi 2 months sisawugeza eThekwini ngapha ukwazi afford the 10 rand yabo but kwakuyi childhood emnandi sakhula kamnandi ngiappreciate nje konke ngiyakuzwa semosusuka lapho na usuphasile matric sengiphasile matric manje straight uzangala ngoba njengoba usha amathuba wekho ngale hayi kushuthi kwenzeka mase ngiphase umatric kanti lesikhathi leso ubhuti ezobuya ke manje esethola umsebenzi eLokhuzeni eprison esezobuya esezosebenzela la emzimkhulu owabuya bandle weza ngasekhaya ngowabona ukuthi wayekude kakhulu yabo ngobuya weza ngala so mebuya wathi no asilokhuze uhlale la emakhaya sizama ukushaya into esabhizinisi yabo okay mina nginale mentality ukuthi mako wathi ukuhlala ku-environment usheshe adapt no ngiyakuvumela so while ngihleli ke ngoma sasidansa nje sine group edansa kuthiwa ama solutions ngange-active nje no-music and because acting sasiyenza esikoleni manje mase ngiphumile sekunzima manje ayikho lento kwi-community yabo so safocus ke emdansweni nesound ke sesathenga nesound namajita yabo sikwazi ukusenzela ama entertainment oyizwayo uthi uyayithanda so kulo gap year lo engawuthatha ila ngaze ngalima yabo nje nginesikala usulunyazwa yini iside kangaka sasihambisa isound eqobo ngapha nanga ngapha bakhipha yaphuka nje isandla nje futhi abane accident sesibuya ke siya eqobo grade 11 balls wathwatha ngazi ukuthi zesilungu so silimale lapho ke but zonke lezi zinto zingivula umqondo yabo ukuthi yabo nje ngize ngiyalimala ngihleli la ngaqala ke manje ngidayisa abo ice cream ekhaya yabo ngahlanganisa ngoba ngizwile ukuthi eUnisa kuyakwazi ukuthi ungene usebenza futhi because manje ngiyabuka isimo la ubhuti usephushile nosisi ukuthi basibeke ezingeni yabo but manje indoda sekumele idonsele yona yabo hayi ngadayisa lezo zinto ice cream yazi ngakwazi ukuraise kodwa egcineni konyaka imali engango 5000 yabo ngubekile nga-apply angimtshela ubhuti angimtshela usisi because angifuni ama conflicts nokuthi ngibe umthwalo kakhulu yabo nabo kuba nengane futhi yabo so usisi wami naye futhi useyihlanganisele emadrobheni naye yabo so ngisele ngedwa and angifuni bayiblame lento yami yomdanso ne-entertainment ugxile kulezi zinto ingakho ungahluphe ngabe uyosebenza yabo so isente engilitholayo ngi-investor la ngiyadayisa ice cream ngenza zonke lezi zinto nama-airtime so ke into eyenzakalayo ke sekusondele because ngalimala ngalezo yikhathi ngiyakhumbula ngiyobhala eUnisa ngesandla esiphukile uthini wena kodwa wathi ngizoya kobhala ngathi ngizoya because ngizoba surprise ke mama because sekuthiwa ke athina ama plans wa next year mina ngibuza bona nabo babuza mina ubhuti ke bese khona umama esekhona kumakoti wakhe manje ubuza bona babuza ukuthi athina ama plan ngawe ngibuza phela kuthiwa ngihlala ngithi mina igap naho babuza ukuthi wena manje ndoda uhlanganiseni athetha vela ngabuya nebudget ngabuya nencwadi eseUnisa CAO ngabeka la bajabula ukuthi inkingi iyodwa manje lezi zinto engiyibhale la ku CAO manje azihambiselani nabo
ngibhala udrama mina lapha ngabhala utheater ngabhala zonke lezi zinto lezi ayikho indaba zabo teaching nabo manesi ilento abayifunayo yabo so kwangiphoqa ukuthi ngibachazele ukuthi ngithe mangihlala kulesikhathi ngihlalela ngabona ukuthi into ezongiphumelelisa nansi i-talent lami ngoba leyo yokufunda ngiyabona ukuthi singakwazi but amandla ukuthi ningifikise la because nase umatric wami ngawuphasa but awubanga ile ndlela ukuthi ungaze ungenze mina ngishawa higher grade yonke into esikoleni ngenza i-maths and physics uhlaniphile kodwa into eyenzeka ngaba nokugula sengizokwenza i-trial lo wacisheke mhlawumbe kwangiphazamisa engqondweni ngoba ngiyochazela elinye ilanga ngiyichaze le ndawo kwenzakala shithi nje basihlala ngeke isikhalise ngikhala once so shithi lapha ubhuti wami umfundisi yabo uyakwazi lesonto uthandazela abantu prophet okwenziwe so uyakwazi ukuthi abone into yabo engambona lapho uthi hayi uyabona lo muntu uphiwe ngoba uthini ulele ngale kamereni lakhe mina ngilele la ekamereni lami nosisi wami lo mncane wayebuyile ngaleso sikhathi leso avesane afone ngilele ku 3/4 usisi wami ulele ku double bed ubhuti lele ngale yasibonana ubhuti vele kuringa ifone afonela usisi wami angikho mina ngizokutshela kwenzakalani ngami memfonelo uyayibamba maqala eyibamba ubuka mina mayithi yathola mina ngikhanda liyaphenduka kanje ngiphuma amagwebo yabo ngikhiphiza amagwebo ngomlomo then avela abangasakhulumi wavela wavula umnyango wabiza ubhuti wami wafonela umfundisi ngathandazelwa ke nje ngakhamada but after that into engasala nayo imemory yahamba so yonke into ebengiyifunda iphepha bengilibuka kanje mamkhoza ngifunde futhi ngakufundela nayo yonke into engiyibukela but the moment ikunikeza awungibuza ukuthi yini lebe ngilokho lapho ngenza i-maths and physics kumele ngifunda ama-vectors chemistry yonke into la yabo ngihlala ngaleso sikhathi sengimuvele emqashweni ngasesikoleni mangibuyela lapha umfowethu engihlala naye uSiyawa kaDlamini usiyadideka naye ukuthi lo muntu lo akasawena manje akufani angikhumbuli lutho mamkhoza ngisho izolo ungitshela ukuthi yakhumbula ukuthi ufiyeni ngobani isikhathi la izolo ngeke ngikutshela ukuthi bengigqoke kanjani mhlawumbe ngakhumbula bengifayela amateki but the whole thing imemory yami affected ngale ndlela eyinkinga but kwathi ke sekusondele ngoba ngapick up kwi trial kahle ngapick up kwi trial la ngabona ukuthi kuyaphaseka again yabo ngilo ngihamba isonto ngithandazelwa nami ngilo ngizama ukuthi ngithole izinto ezongikhumbuza imemory but nginokushawa elinye ikhanda futhi yabo kwathiwa i-meningitis yabo ngangi situation la kumele ukuthi ngiyosikwa khona yabo ay kagcina ke ngisizakala ke ngathi nje uNkulunkulu nje wavele ngawangisiza ngoba ngaphaphama after i-trial ngakwazi ukuphasa ngabonga wabona awunawo so yabo la sengiyo check iphepha khona kubuya zonke lezo zinto ngithi yabo lokugula kwami mhlawumbe ngivele ngafaila ke manje yabo kanti hayi no ngizophasa so kwaba kanjalo ke mamkhoza manje sikuphi konje sengiseThekwini ngicabanga lo mina ngisacabanga umalume nombani lo owakwazi ukufona ukushuthi wayenesiphiwo khonta yini lo wafona ukuyonakala ngale ngoba phela udadewenu ezophapha manje sekonakele ngoba naye belele nawulele wasebenza kwaba kanjalo nje manje ke nilana ke uYunisa ke wathi wabakhombisa bathi buya ngathi hayi nako ke sekunje kathiwa okay manje uyazi kuya register ngithi sengikhiphile budget ngibekela nginango 5000 ngabatshela ngathi la kuzodinga imali engaka kulo 5000 ngizokwazi ukukhokhela u2 months we rent mengithola iflat la kulo 5000 ngibe ngizama umsebenzi yabo and then ngibe ngiqhubeka ngifunde eUnisa ngabatshela iplan lami nje ukuthi lihamba kanjani hayi ke kathiwa hayi ke ku right ke mekunjalo kodwa wayengayithandisisi iUnisa ubhuti ngoba ethi ufunda abantu abadala but ngiyabona abantu uyafisa ukuthi angifake kwendaweni ezebhadi amandla yabo mengizothi ungayenza into ukuthi but angina solution so ngicina ngenzani lokhu mina ngibona ukuthi kuzomsebenzela yabo so ngagcina ngiza la eThekwini ufiso nokwenza kufani yeah ngeza la eThekwini I think ku 2009 ngikhumbula kahle ngoba ku before 2010 World Cup so mangifika ngenza zonke ke lezi zinto ngiyafunda ngiyozama ngifuna into nedrama mina engikhohliwe before ngize eThekwini ngake ngaye eGoli eVethi
ngangi-applyela idrama khona mangisanda kuqeda umatric kubokwayo lapha vele ngithi ngiyevet lapha ngafike nga-audition after kuningi ngalo kuyidrama kangiqala ukungena kwihall la audition khona lapho audition ugogo mhlawumbe umlungu khuluma isilungu esifast lapha emakhaya isilungu thina sisifunde slow yabo manje ngi-audition ukunika ngasi isingisi ngishaya uMacbeth ngasizwa ukuthi idrama sesiyenza vele esikoleni Shakespeare yabo so ngenza uMacbeth monologue yakhona Thou thee what ngishaye ngiyiqede ngoba phela ungenwa nge-audition lapha avesane umlungu lapha naye ngibona ukuthi hayi uhappy umlungu inkinga-ke manje noma Mkhoza yaba sekuthenini kumele kuregister phela before uyothola uNSFAS ngoba sengizizwile isitori sa NSFAS besekhona kuthiwa hayi no uzolokhuza kanje but thinga le mali le upfront i-registration yabo ile ngangenayo hayi nama 5,000 kodwa wawungakahlangani sekushoda kani manje angithi manje kwakuyiplan engaba nalo before angithi ngizame ukubuyela emuva ngekwestory ukuthi njengoba ngaye evet I think it's one of izinto ezangikhuthaza ukuthi ngiyozama le mali ufike ubeke nakomalume manje wangakafiki la kwangakafiki lapho ukuthi into engiyikhohliwe ukuthi idrama ngaqala kanye so ke manje ke senginale mali sengiyonke into iplan yami right hayi kwathi January hayi nami ezinye izingane za-matric lo wakulonyaka ziyaphuma nami ngiyaphuma ke isikhafutina ujeqe yalungisela kuyahanja yabo ake kwaba njalo but into eyenzeka nje ngoba musuqala ushiya ekhaya uye emadrobheni uhlangana nabantu ongabazi ababuya kuma background ahlukile kunaleyo usuka khona wena so kumele uba understand because mhlawumbe endlini nizohlala yabo imbhede sesihlanganisisa su4 efletini sipheka ekitchen elilodwa sometimes omunye uzobuya nebhodwe lakho uzodlela la omunye uthanda ukuyidlela ehlalela embedeni yabo kuningi okwenzakalayo yabo awunayo ichoice ukuthi uphikise so ngagcina nje kulo 2 months ngafuna umsebenzi kwenye indawo la eSouth Beach eProtea Hotel ngiyayibona sekwaba eEdwards ke manje ngiyayibona so ngiyarenta lapha yana ngifunde eUNISA i-communication science ngoba yonke ayisondele la kwa media yabo ine media studies so communication science ngenza iBA khona ine political science communication ngimajor ngama media studies ngenza bo integrated communication yabo ngumuntu ofocusile kodwa umqondo wami noma Mkhoza ngeke ngiwaqamba manga wawungekho lapho ufunani wena ufuna ukuba se stage ke mina ngifuna ukuperforma nje Mkhoza ngifuna ukuba se stage futhi nginto engistressayo ukuthi lento yami ayinamali lengiyifunayo and ekhaya bayithani but nginalento ukuthi ngiyafisa ukukhuthaza ingane yangasekhaya ngelinye la nje futhi ngenza into ezothi mangiyenza ngizwe ukuthi ngalento engiyaziyo because mina the only thing ebengiyazi bengazi ukubhala either music or story because even nase kwa standard 8 ngangibhala literature for ukuthi ingane iphase i-English so ngase nginaleyo nto angisafuna into ezongiphazamisa so manje ngithola umsebenzi ngisebenze ehotela nguwaiter ngifakwa ubani na usiswami lo engimela manje okay so manje useseThekwini wahamba wafunda lo eMangosuthu the time efunda eMangosuthu ubuya bamba amatoho naye lapha yana but ke angazi ngalesi sikhathi noma wayese halfway usekufaka phi ke manje ungifaka emabhotela manje sengiyoba uwaiter ke manje ngifike ngempela ngiyithola uniform usahlala la nipatanisa khona sihlala la siyapatanisa ngishaya neUNISA same time hayibo kodwa lengane Nkosi yabo so ngingena lapha yana ngoba ngikuthiwa in casual talk casual ngiholi i-permanent ngihola ngamathip khumbula nje ngake ngathola imali 150 nganikeza iphepha elilodwa umunye baba waphesheya wathi $1 kanti manje ngilishintsha kusakhonda ethi uXL la ngase Edenton ngalishintsha ngathola 150 ngathi thiphe ngaka yabo so ngisebenza lapho ngigqoka ublack and white ngibuza usiswa manje kanti ngigqoka le uniform la to hayi kumele ube permanent mase permanent uzohola imali engaka yabo nami ngiyaphusha ke la ngathi ngibaze banginikeza leli shirt because ngangilithanda kodwa manje ngithola ishirt umkhola ngutholi yabo ngicasual ngapha ngigqoka le shirt labantu abapermanent hawuyini because wasebengithanda kakhulu bengibiza ngoTholosi ngangimude kuthi uTholosi yabo ngimude manje kodwa isikhundla Tholosi asikabi kodwa bayangithanda because ngiyakhuluma nabantu yabo ngikhumbula kufike ubaba uBlade Nzimande ngelinye ilanga ethi ngihlala abantu ikhule nje
Lokhuza the late uAkhumzi, may his soul rest in peace, okwafika naye. So ngeke ngibabonele eduzane nalabantu ngithi singiyasondela ephusheni lami. Even uThizozo, ubhuti uThizozo uDlamini umntwana ngangimbona lapha because naleyo mdanso ngingakayeki. So sasawathola ama bookings ubhuti uSiyamsomi unomndayo siyazi sound wasupporta kakhulu lo bhuti lo kwakusibari womngani wami. So wasixathulisa safunda thina ukuxhuma isound yonke into lapha eShepstone sifundiswa uyena. Kodwa ungenako ukuhlupha makufika celebrity lokuyibizela eceleni. Mina yabo nje mina kwakushutha wena Mamkhoza. Ngiyabonga hayi bakithi. Izithombe mina enginazo zama celebrity I think ayizimbalo. I think ngino WHP because ngangithanda mina ukushutha nama legend. Ngibatshele ngithi hayi mina angishuthi nalabo ngishuthi nalabo basebe emkantshubomvu ngoba ngifuna ukufika lapha yabo. Nokushutha ku right. Lokuthi manje kunodaba engifisa silixoxe. Kume wonke umuntu emlindile ulitatemu kube uliqala le ekhaya. Ukuthi ke wena Mamkhoza sengi understand manje nami sengibuka kule level le. Sayizwe. But Elianda ayikho right kulo muntu.